Siyabingelela babukela bakhona emakhaya emagumbini amanamhlaba obingelelayo umthanazi lamini P30 Mpumalanga. Ngithi kini nonke bakhona emakhaya eningibukelayo uNkulunkulu anibusise anikhanyise kunikeza amandla. Kunabantu abaphila emhlabeni nabantu abangasekho emhlabeni. Indlela abona ngayo umuntu ephila emhlabeni ayifani nemuntu ongasekho emhlabeni. Abantu abaphila emhlabeni banokucabangela umuntu noma kunabantu abakhona abaphilayo nje abacatshangela ukuthi banwethwana banwenza ukuthi nokuthi but bona laba ngasekho emhlabeni babona into engiyo ngqo ukuthi hayi lona bahamba ebusuku uthwala wena ethile lona ulanda into ethile thatha into zakhe sihamba kanje. Thina esiphila emhlabeni sibona ekugcina ukuthi hayi ngathi khona bekukhona phakathi la yakho sibona njani isimo sesisola ngibukele khona ekhaya. So kuyenzeka unusa izinto zakho noma ngekuyenzeka into zakho zihambe kahle ube nemali ube rich ube nembuzi ube nenkomo ube nabakhosikazi or ube nemuzi ube nebhizinisi. Ngani ngokuthi ulusa idlozi lakho nesithunywa sakho umsamo wakho uhlonipha nafuthi nabantu abaphila emhlabeni nabo yabahlonipha. So konke lokho kuhle lokwenzayo wena nokuthi upha abantu nje balambile abahluphekile ugcine kwenza idlozi lakho likhanyise kakhulu entweni zakho. Esiba khona uthi umuntu uthwele ngendlela angathwala ngayo. So ke uthwala I think kwehlukene mbukelo khona ekhaya. So indlela umuntu athwala ngayo yaziwa yini ukuthi athwele kanjani. So asikwazi ukujaja abantu ukuthi banaka banuthwele banakathwalile banwenza ukuthi ukukhuluma akubhadala ukukhuluma kuyona imali. Lokho okusiza wena yenza kona ukuze impilo yakho iye phambili bakwazi umathatha emhlabeni abantu bakho bakwazi ukuphila kahle baphumelele. Okubi kwenza into embi komunye umuntu kodwa ke lokho ngeke sikusho kakhulu ngoba umuntu uyayikhethela ngempilo yakhe umuntu khona ekhaya. So namhlanje la ngiphethe insebenzo yami la ngiphethe ngibiza ukuthi ngidlula abahleli ufollow me lo kahle ufollow me lo mbukelo khona ekhaya. Wenza ukuthi uma ngabe short kunabantu bokukhuluma nabo ngaya nemali noma nemisebenzi noma nebusiness waswela abantu labo labantu basala lamva kwakho bakukhuthazeleka bakukhumbule sonke isikhathi lesi kahle isikhuthazo mbukelo khona ekhaya. Nothoke umuntu othandana naye uhlale akukhumbula le time ufutha ugeza awuphalazi time ugeza ufutha uyinto uyayikhulumisa uyitshele even nabantu abakuthengela ngoba somabhizinisi abantu if umuntu webusiness uyachatha umuntu ongena la ahlezi akhumbule njalo if there's something semphelele kanti ayithengela ekhaya ayikhumbule le business kube ibhizinisi elihamba phambili nemuntu wakho ozwana naye uhlezi hamba phambili kuye even nabantu okhulumela mayelana nebusiness noma ufake iCV noma wenze noma kuthiwa indaba yemali uhlezi ukhumbuleka sonke isikhathi imbukelo khona ekhaya. La so le magic oil le mbukelo khona ekhaya kuyahambisana mbukelo khona ekhaya kokubili imbukelo khona lokho mbukelo khona ekhaya iyahambisana kokubili ufaka lutho phakathi uthi into phakathi emanzini. Lento le mbukelo khona ekhaya insebenzo uzofike ivume ibezele imanga empilweni yakho azonto ayibuza umuntu kahle usebenzisa yini impilo kanti usebenzisa bani follow me dlula abahleli phike bemphethe bathi bakuthakatha. Lento mbukelo khona ekhaya ivele iphike bayiphethe iyafoster kahle umuntu akusebheke mhlawumbe abantu bangakini bathi akumele imali uyithole mara lento le iyaphusha ibikho ukuthi lento ifuna iyayenza. Lento ifuna ke sengakunika nebaso mbukelo khona ekhaya ushise nje ekhaya is any of business noma ufuna amathenda noma ufuna umsebenzi noma ufuna kuba nemali uyishisa kuphela mbukelo khona ekhaya lebaso ukwazi into zakho zikhanye lento ukubona ukuthi umuntu ofuna imali ikhandiwe mbukelo khona ekhaya leli baso mbukelo khona ekhaya ukubona kubusisa kukhanyisele mbukelo khona ekhaya. Asiyeke ukuthi abantu benzeni baniwenzeni awukubheki umuntu before afike khona uqale wenzani cala semakhabishi wafaka ama CV wafundele abantu abakuboni isikhathi sazama and into enginothisile kubantu the time sazama impilo abantu abasondele abantu abakwazi ukukunaka and ayikho nje imali athi umuntu mi haba ufuna umsebenzi mi sizaba le business bavela isikhathi ekuthiwa uthwele and ngeke ukuthi umuntu uthwele angana into ethile wazoba umuntu ezo10 inkomo eziko100 wabe le business uyothi abantu uthwele because uphumelele ungakhona ukubuza umuntu uphumele nje wenze ngani wenze kanjani imbukelo khona ekhaya. Asibeke abantu imbukelo khona ekhaya abathwele ake sibhekane nempilo yabani yakho nami ukuthi mina nawe siphumela kanjani sifohla kanjani sewela kanjani kuba kubusise imbukelo khona ekhaya. Njengoba ngibona babule bakhona emakhaya ngiyazama ngithole imali encane ngithenga ama data ngifake bakwazi abantu ukuthi ngibafakele ama video abantu babukele imbukelo khona ekhaya
kusengiphume umuntu ofuna imithi ubuye kugaywe ngibhadala abantu abangigayelakho mina ngihle ngisukuma futhi khona ngilungisa indaba yiwasho mina ngikhipha imali ngithenge at the end ngiyogcina sekunaba followers amaningi abantu abangilandelako abantu abakommentako abantu bangifuna apha nangapha abantu abaningi bathi lami izifundisho zakho ngizibaningi apha e-Eastern Cape ngapha eThekwini apha Soweto noma ngapha eJohannesburg ngapha eWitbank ngapha eSwaziland esenibaningi mhlawumbe ngeliviki ngithi ngiyabuka mhlawumbe sekugcina ngena bo 40,000 50,000 ngenyanga kungene 200,000 bothi abantu hayi sowuthwele bangabuka ukuthi ngiqale ngazama ukuthi abantu ngibadonse ecale 42 abantu 43 abantu yabona the time isebenza yami iba namandla siza abantu the more abantu bangena kubani umthanda zamini kulebu simple khona khanyisele wonke umuntu indlela yakhe ekuphumelela le ndlela ophumelele ngayo ithina ngiyakubongela Jehova benawe ubaba khona emakhaya ngikhona njalo ngesonto lapha ebandleni lami isitasi sokuphila kula kubusise mbule khona ekhaya ngikhona futhi esekhaya kithi lapha eSwazini ngizalwa khona eMbaba mbule khona ekhaya nami impilo mbule khona ekhaya ngiyifusha yona uyifusha mbule khona ekhaya simuye singabantu masibambisane ukuthi bani bathini khohlwa kaloko I love you God bless you noma umkhulu kwegcina sengivala amehlo njengamanje kunkuna amandla nokumbule khona ekhaya ngicela agcine abe nemandla aphumelele hlantuke isithunya hlantuke idlozi athule amathenda ibhizinisi zonke ilona ikhule emzini wakhe ziphele zisuke zonke ilona mbukelo khona ekhaya kube nokukhaya kube njabule ekhaya kuma relationship yonke ihambe kahle imali ibe khona egameni lakhe sephakade amen zikhona iwasho mbukelo khona ekhaya uyifunako ziningabe wesho lapha ekhaya isikolweni sami nabuthiwa ngesani ngizokunika God bless you I love you zikhona ikhona neKorea guy ngiyakubhosela khona mawufuna ngifike emzini wakho ngiyafika mbukelo khona ekhaya ufike emanzini fika kumina singene zibeni uzigele Uphumelele dlambule ini isithunya goodbye.